Ufuna? Yemalo. Cha. Yemali. Kade kuthiwa mbani undoda lwana owakuhamboleka imota lwana. Indoda yangayiboleka imoto. I-GD6 labo le. Awu. Indoda yangayiboleka imoto ngoba nabangani abaningi njalo abantu baboleka imoto. Utsho ukubona. Umngani wakho lo mude noma ehleli lo. Oh, utsho ugodolode. Ugodolode. Yazi undoda lo kulenye video engiyibonile lapha ku YouTube. Indoda yajayiva lwana manje. Yeah, ujayiva ugodolode. Kanti umsebenzi wale phela. Awujayiva kakhulu ndoda lo. Ubone i-DVD yake ngabe? Kulo nje ku Facebook lapha. Oh, engoma lethi target. Ethi target. Ya lena ngibonile la. Phela lena ukuthi isimbanda isimbu. Oya Uza ukuthi mbu ekugcineni. Laphana kunzima laphana kuyahlelwa laphana. Laphana kuyahlelwa manje. Uyabona ngamantombazana lokuyana ngendlela ukukokotsha ngakhona. Yazi kujayiva kuzokuthi mbu. Lokuyana ngamantombazana. Yeyi. Lokuya. Laphana phela ngibona imihlolo. Lokuyana makuthi ibhanti linjani ngapha. Ibhanti lingapha lonyaka. Lokuyana ngabantwana ukana kule bhanti. Lokona kungakubuyisela umqamela embedeni. Ukithi ungabantu. Akukithi kwabantu malo. Wena. Yeyi. Those ladies are so talented, man. So talented, nice talent. Wena. Hayi injalo nginami ngibonile kilometers production ubunandi basemala. Laphana kumonandi fana wami. Malo. Mnanda ngogodolode. Ngogodolode. Undoda omude noma ehleli. Umude noma ehleli. Usekhiphe 2 ama-DVD. Khathi uthini ke malo? Lezi ukhona inye ephume eqala lapha. Malo. Then I'm sure bakwaphela 2 months. Linye nayo siyilandele. Hayi undoda lo uNkulunkulu kambuzi. Uyazi ama-DVD yakho na clean. Yaza clean. Engathi uNkulunkulu engamnikeza imali ekhipha amanye amoko. Into engangutshela yona ukuthi erumbeni. Yazi irumba. Bayacebezela. Yazi abafana bamanje bagezile erumbeni. Irumba lisabanda kudala. Noma kungase yibo bona banogodogodo ne. Kodwa vele khona erumbeni. Wena qhubeka nje usearch ama-music yonke jikelele erumba kwaphana. Uzangeke uzisole. Uzathola ubunandi bo. Isizungu vele nya. Inkalakatha esimbude ekugcineni. Isimbambamba. Uza kuthi mbu.